yina-ke laphana-ke owadu njengobona-ke khona-ke uSipho Chain laphana-ke e-18 kubona-ke Mabhakaniya muhle Nkosi nathi impela Nkosi khona Mfokandaba wathatha-ke left back kanti-ke awuyalazi ngempela-ke ibhola-ke Mfukeng Mbukeli kanti-ke phambili likhona-ke ijubane lakhe Mbuthuma bobathathu uMbuthuma uwapolisi uMoremi bana 2 goals kule season 4-5-1 ngazothola nje induku uzoyithola khona-ke indini-ke uChief Presence lapha kuyona-ke Mbukeli iMagesi engamile neze kahle lapha kuyona-ke iBetway Premiership ukhona-ke uMadinga ubona-ke umtshali kuyona-ke midfield eyawo-ke Amabhakaniya phambili ukhona lapha-ke uMusani onamagoli amabili kule season futhi-ke uVandala onegoli-ke lodwa kuyona-ke iBetway Puma ona 2 goals kuyona-ke imidlalo ye-league yina-ke Mbuthuma lasonga latana-ke ibhola-ke Mbukeli la e-Orlando Amstel Arena. Orlando Pirates ezimnyama ngenkani ngaleyo-ke laphana-ke eMagesi Dikwena Thamesi Betway Premiership ezibekwa nje ibhola-ke nalo-ke ithuba-ke Dinathi wathi-ke unompembe-ke free kick inikeza-ke lapha uthola-ke uBhodlela uSmith una 3 goals lapha yina-ke uSmith kubona-ke Mabhakaniya lona-ke thiba Mabhakaniya manje-ke uMfukeng nansi-ke ingozi-ke Dinathi ushaya icross-ke uMfukeng malithuba Umzondoda banolwazi nangu Mbuthuma eshaya igoli lakhe lesithathu kuyona iBetway Premiership ayikodwa uMfukeng bafowethu nathi izoyisutha induku iMagesi yebo uMfukeng iranda Mfukeng rounding an opponent run usithela ngamazi ushaya icross usithela ngamazi uMbuthuma zakhala isefo emva kwakhe uChief Presence lapha-ke Mfukeng ibhola-ke ligoba iComposure Mbukeli eyakhe laphana-ke uMbuthuma ibhola-ke elibeka phakathi kuprovince yakithi kuyona-ke i-Richards Bay shaya-ke phasa lapha kuyena-ke uMoremi zama ukushaya kude goal kick first pass kaMoremi lapha ibhola nje yakuchiliza nje ukunikeza lapha yena-ke Mbukeli uMbuthuma sihamba-ke isikhathi-ke Mbukeli la ngokuzomenzela-ke isigodi emva kwemizuzu elishumi ahlangene amathambo Orlando Pirates ezimnyama ngenkani 1 Saba kuyena-ke uMoremi kuyona ijubane-ke uMoremi nala-ke ithuba indlela sekudey Mbukeli Mabhakaniya mhlawumbe azange uyibone ngokungathi lapha yina-ke uMfukeng noma-ke uVan Rooyen Mfukeng Mfukeng thola-ke ibhote uyedwa-ke uNdaba shaya iphasi-ke uNdaba apolisi kuyeThinathi weliphakamisa nayo ithuba madoda ithuba elihle kanjena-ke Mbuthuma nazo bayaliphakamisa-ke akho muntu kethi hayi ngiyakuzwa Apolis Mbuthuma Mfukeng no elipasa nje inethi-ke uMfukeng hayi khona hayi Mfukeng hayi Mfukeng hayi ngiyakuvuma shaya igoli lesibili 108 games sekana 22 goals ke Mfukeng kubona-ke Mabhakaniya njengobona suke entendeni sale entendeni lakhala nethi azange ashaya ishoti Mfukeng kuphela nje waliphasa nje nethi wadava ngevuka phansi uChief Presence shaya nje penalty uMfukeng zakhala-ke isefe emva kwakhe sefe manje ibhola kuyena-ke umtshana bekelithatha-ke Mfukeng uyaliteka ibhola amadoda uMfukeng uyaphambili uMfukeng uthola ngapha-ke Moremi ungena ngaphakathi-ke Moremi zama ukushaya uMoremi
hayi wasebenza uChipesese. Hey, ala lapho labelini enethini ngempela ke mbukeli. Ilawo ke amapakani. Hey, amapakani emodala kanje. Hey. Hayi. Akuzoba nzima ngempela ke kulesi sisi. Ngoba khona weliphakamisa kaPolice. Sebenza kuChipesese. Ndaba samushaya uNdaba. Goal kick. Mukon. Moren. Velba ena ke Moren. Uyandlula ke Moren. Uyaphambili ngejubana ke Moren. Ungena ngaphakathi ke Moren. Ushaka ipass Moren. Awu madoda Moren. Wenza umsebenzi onzima Moren esapha amadoda emagesi. Siyema. Ndaba. Uyahamba ke uNdaba. Uyavela Mbuthuma noma wenze njani? Uyahamba ke mba thola ngapha ke Mbuthuma. Mfukeng nansi ke ingozi. Nani ke thuba. Hlaba udle Petro. Hayi bo Muremi. Hey, hayi amabhakani yakhe. Anya kusibona amabhakani yakhe 18 against ushaya igoli lesibili ke Mfukeng. Uthola ngapha ke Mbuthuma lamhlula ke phela ke Mbuthuma. Mfukeng uyedwa ngapha ke uNdaba. Uthola ke yaPolice. Ushaya isithinethi yaPolice. Uyawushintsha kamnandi umdlalo. Ngathi sibona igoli lesithathu. Murem ushaya step over. Murem asebenza uChipesese. Sebenza uChipesese. But selphansi ke iduku. Ngena lapha ke Murem. Jiya kamnandi ke Murem. Ungena ngaphakathi. Uyawasefa amadoda emagesi Murem. Ungena ke Tiniatsi. Murem. Hayi offside ngibona ngifila. Kodwa wathiwa ke ball advantage. Ngapha ke bhola ela amabhakani. Mfukeng. aPolice nansi ke ingozi. Lisegazini. aPolice. Uthola ngapha ke Mfukeng sala phansi aPolice. Mfukeng aPolice. Hey. Leyavula vala ya. Ushake phathola ngapha ke uDapo. Bamvimba ke uDapo. Makhawula uthola ke Mfukeng. Nansi ke ingozi. Bangathi bathola igoli elesithathu amabhakani. aPolice uyasikaza aPolice kuyetina aPolice sebenza ke uChipesese. Sebenza ke uChipesese. Siyangana ngibhekena ke Moren. Ngale ke thuba umadoda. Oh umadoda John Wick. Tini. Amabhakani afuneka igoli lesithathu. Kodwa ke iphela ke laphumela ngaphandle. Kubona ke lapha ke amabhakani